Ngibingelele kwabenkosi. Ngifisa ukwenza le video emfishane nje. Le video ngiyenza ngoba sesisey'nsukwini zohambo. Lolu hambo oluphikelele Nhlangakazi noma uhambo lukaJanuwari. Kodwa ngizokhuluma ngohambo lweNhlangakazi, angilwazi olunye. Khona ukukhuluma okukhona la phakathi kwamaNazaretha olugxeka ikakhulukazi abantu ohambeni abasuke bengabhincile ngamafuphi okusho ukuthi bengawafakile amabheshu, befake amabhlukwe, bathathwe njengabantu abaphula umthetho wesonto noma bathathwe njengabantu abahlubukile. Nabo baze bazizwe engathi abekho ngcwele laba abafaka amabhlukwe njalo njalo. Ngiyafisa ukusho ukuthi mina ngizalwe ngesikhathi seNkosi Ilanga. Okusho ukuthi angiseyiye umuntu omncane. Okuningi sengikubonile la esontweni, ibandleni lamaNazaretha. Into engiyikhulumayo sengikhuluma into engayibona nengiyaziyo. Kuleli bandla lamaNazaretha akaze kube yigugu ukubhinca, noma futhi akaze kube nomthetho ophoqelela abantu ukuthi babhince amabheshu. Ngoba ngisho emgidini akekho umuntu ophoqwa ukuthi akabhince ibheshu, ngoba uma ungafuna ukubhunca ibheshu ubhinca isikosha. Osho ukuthi ibheshu nje liyipart of imvunulo aliyimpoqo kumuntu ukuthi sekufanele ubhince ibheshu. Ibheshu lasukele kubantu ababefaka amabheshu njenge-attire, ukuthi njengey'ngubo ababey'gqoka ngaleso sikhathi ababey'gqoka ngaso. Kunokukhuluma nje ukuthi ubabamkhulu uMqalwendlela naye wakwalibhinca ibheshu. Kodwa akekho nesithombe noma sinye nje esikhombisa uMqalwendlela ebhinca ibheshu. Nasinye nje asikho. NeNkosi Ilanga akho nje sisodwa isithombe la ekubonakala khona yona ibhinca ibheshu. Ibheshu size salibona late kwinyanga yeZulu. Size salibona late kwinyanga yeZulu isibhinca nayo. Mhlawumbe umuntu engabuza ukuthi kuyona kwenzekani, why? Mhlampe-ke impendulo ingabe ibikho. Kodwa lokho kwangeve kuwukuthi kusho ukuthi umthetho obuNazaretha. Imvamisa imithetho mina nje ngikho ngikhulele kuyona inyanga yeZulu. Angikaze ngizwe ngisho intshumayelo yayo. Intshumayelo zenyanga yeZulu besiyiqopha-ke thina. Siyiqophela kumakhasethi. Angikaze ngizwe ngisho inkulumo yayo nje, intshumayelo yayo la ikhuluma khona ukuthi abantu ababhince. Angikaze ngizwe ekhuluma khona ngokuthi nje umNazaretha awuphelele uma ngabe ungalifakile ibheshu. Indaba yamabheshu nokubhinca ifike nje nabantu engingabakhomba uma ngingacinyezwa ukuthi usibanibani nosibanibani ofike nendaba yamabheshu la, ngoba befuna uku-traditionalize ibandla. Thina kwathiwa sikhokha imali, asinikele imali yokuwakha, kwakuthiwa uthingo. Angazi yokowakhani lapha eNdlunkulu kaZulu. Santo angazi indlu kanjani njani, kodwa khona indlu nje, indlu kwakuthiwa yakhiwe. Umuntu wabhilita ngaleyo lokhuzana ngaleyo nto, inyanga yeZulu yanqaba ukuthi kwenziwe leyo nto. Kodwa abantu bomhlaba ababefuna uku-traditionalize ibandla sebekhiphile umyalelo, sebeyile nasenkosini kwe-influencer ukuthi akunikelwe lo mnikelo kwakuthiwa uthingo. Angazi wawuzokwakha indlu yani lapha ebukhosini bakwaZulu.
Manje engifisa ukusho ukuthi ibheshu ebandleni lamaNazaretha aliyimpoqo, kodwa li-optional, liyi-choice yomuntu ukuthi uyalibhinca noma akalibhinci, ngoba ibheshu li-athaya yakwaZulu, ibandla kile lakwaZulu, ibandla lama-Afrika. Nanoma ubani-ke ongeyom-Afrika ofisa ukuba umNazaretha angaba umNazaretha. Ngaleyo ndlela ngeke besephoqelelwa ukuthi akagqoke i-athaya yakwaZulu. Umuntu engagqoka noma yini afisa ukuyigqoka e-representable, eyemukelekile kumuntu ohlonipha leyo nto. Uma leyo nto ungeke uyigqoke ushisa impepho emsamo emzini kayihlo, nasesontweni leyo nto ngeke uze uyigqoke. Lokuthi nje uhambe ngey'khindi ohambeni, it's wrong, it's wrong, it's not representable. Nazo lezi y'kipa ukufaka ihamba ngey'kipa lezi engenakhola nani nani, it's not representable. Kodwa we are not forced ukuthi ufake ibheshu, ngoba lento yebheshu ine-irony yokuthi okusho ukuthi into engcolile engavumelekile ibhlukwe, kodwa okungaphezulu i-top ivumelekile. Ngoba labantu ababhincayo akusho ukuthi babhinca kusukela ekhanda kuze kuyofika onyaweni, kodwa bafaka ibheshu kuphela. Kusho ukuthi into engcolile ibheshu, ilokuza nebhlukwe yini, ihemba lingcolile, ibhantshi kalingcolile, njalo njalo. No, let us not emphasize imikhuba yethu, siyeke imikhuba kaNkulunkulu. Ngangcono besikhuluma ngokuthi umuntu oyisima kanjani ongafanele abe sohambeni lweyenhlangakazi, in terms of ubungcwele, in terms of, not in terms of ukugqoka i-regalia, ngoba there is no prescription in terms of regalia. Kunabantu abahambayo la ohambeni bemithisile, kunabantu abahambayo la ohambeni bephuma emakamerweni abo kade belele nabantu abangashadile nabo. Those are the things okufanele ngabe siyayikhuluma, hhayi indaba yokuthi amabheshu nani nani. Ngiyakhumbula sifike lapha kuthiwa yena uMkhuze loyana, uMkhuze la kwase kuthiwa ihuze khona, sikhokhiswe o-R2 uma ngabe kuthiwa awubhincile ibheshu, which was robbery, daylight robbery. Ngoba ayikho into enjalo, ayikho into enjalo. Kunesithombe la esikhona la engizosifaka la as a background yale nkulumo yami. La ubaba omkhulu khona ehamba nabantu kuyo enhlangakazi, kuthwele izitsha befaka amabhlukwe, because it never was a prescription, it was a choice for individuals. So uma ngabe ubaba omkhulu engazange awushaya lowo mthetho, akekho umuntu-ke ongabe se-enforce lowo mthetho, enforcela abanye abantu as if umthetho obungcwele. Kulungile uma kuthiwa inyanga yezulu yasho singayizwanga thina, abayizwayo abakwenze, kodwa bengabe sebethi, ngoba ziningi izinto la ezenziwayo, ngisho lobu ngoma lobo bugcwele ebandleni, uma uthi uyabutrace uthi uchamuka uyozwa kuthiwa inyanga yezulu yathi. Kodwa kukho la okubhalwe khona noma la kurekhodwe khona inyanga yezulu yake yathi asengingabhulwa la esontweni. Thina sizwa la ethi khona akubhulwa la esontweni. So manje-ke engizama ukusho ukuthi abantu ningadidi abantu nibenze bazizwe be-inferior uma ngabe bengawafakile amabhuluku. Akube umthetho nje webandla lenu ukuthi nithi, kodwa kungabi umthetho wobuNazaretha, ngoba mase kuthiwa umthetho wobuNazaretha kufaka nathi phakathi esingeyingxenye yaleyo nto. Bengithi nje kangikhulume lokho namhlanje ukuze abantu bengalobe bebuze, oh nina hamba anibhinci nina manihamba kunjani. Akiwo umthetho webandla, umthetho wabantu, full stop. Akukho nje ebandleni la kuthiwa kuyisona khona ongabhinci. Umthetho wabantu oshawa abantu abayizoni kwaphela nje.